nina bazali eni-strict. Ngicela nipheni abantwana benu i-freedom tu. Bazali mamelani. Iphani abantwana benu i-freedom. Ngoba into engakutshela yona mina ne ukuthi umntanakho wenza izinto behind your back. And umntanakho is a pathological liar. Pathological liar. Uzowaqamba manga on spot. On spot ungazi ukuthi la manga lawa wathule kuphi. But tshela bomameni ukuthi mama man, no. Akusaso 1976, akusaso 1953. Akuba relax nje. Nibatshele nikhulume nabo mamenu, ningabasaba bomamenu. Ngikhulume nabo mamenu. Yazi mina ne for me to get